3. Ubani sisi? Uthetha abantu. Uthatha abantu SA. Uthatha abantu. Uwaba. Kuphi kwabi? Lapha nje nangesikudini lapha ePhongolo lapha eMdonini nje khona. Emdonini kwesenkosi umkazi. Okay. So ubani TikTok? Uthatha abantu SA. Facebook? Uthatha abantu SA. Instagram? Uthatha abantu SA. Futhi nje wena uthatha abantu kona wonke le social media. Uyabathatha abantu kona wonke le social media. uTwitter uba? Ngisazokhanda uthatha abantu SA ngoba ngisasebenzisa Facebook nje kakhulu. No TikTok? TikTok angasebenzisi kakhulu. Ngisasebenzisa no Facebook. Okay, kamyami. Hayi, uyayihlaba bala. Hayi, uyashaya ingoma bana. Ufunda ba? Yeah, hayi ke number 1 bana nje ishaya ingoma. Qinisa ke esikoleni uzothi mawuqeda isikole bese wenza into zakhona. Uzosala iminyaka emithathu yabona? Emibili kahle, emibili masingazobala lo. Kunjalo. Okusele grade 10, grade 11, grade 12. Okusele emithathu. Hayi ke awubathatheke abantu bana ngithi. Ubathatha ubagile yazi. Uzoyiposta le video yazi bebona abantu. Nazo. Ungathini nje kubantu? Ngathi sanibonani nonke. Ngibingelele ukuthatha abantu SA. Bengicela uma uthola le video ngicela ukubonga nje kakhulu ubaba uNdlamlenze. Ngambiza ngobaba kimi. Ngoba ngifuna kakhulu. Right mfana wami, right impela lapho kehla. Uyihla. Bengicela ungilise isandla kubo bonke abangisekayo nje lapha ngokwethu abadownload ezona le ngoma zami engingayikhipha. Ufisa ukwenzani uma uqeda isikole? Ngifisa into engifisile empilweni ucula kahle. Ufuna ukucula usafunda noma ufuna ukucula usuqedile? Ngifisa ukucula nje lokho ngisafunda ngoba ithuba livela kanye empilweni. Uthola ukuthi ngizothi ngiqeda isikole ngibe sengishonile. Talente lami ngasakwazi usebenzisa ngingazi. Ngeke ushona usemncane. Kunjalo kodwa ngiyafisa italente lami ukuthi abantu uNkulunkulu nje mayehlelile ukuthi uyafisa ukuthi ungene emculweni uyongena emculweni. Angeke uzuhambe ithalente lakho ungalivezeli. Unetalente bana ngithi yazi. ngibonga kakhulu. Komende yeye. Ngiyabonga bana kithi. Wami lapho ngicela nibongiseshe lapha Facebook follow page lapho uthatha abantu SA. Uyazazi ingoma zeDlamlenze? Ngiyazazi impela nje. Yipho ithanda kakhulu ingoma yeDlamlenze? Ilethi into eningane uyashelwa. Awuyithinte phela ithinte phela sizwe. Ngane ngane yashelwa futhi awekho musa.
Angizwa ukuthi yini lo esuke hlaba lapho mina ngigijima lapho. Yebo. Azonga bya. Phela. Le ngoma ngiyayithanda lena. Usho kanje Engithanda. nomntwana engane yashela. Angithanda impela le message Ufuna nje. umntwana engqondo. Ufuna umntwana wakilavu. Nomntwana engane yashela naye futhi wakumuzi. Awu, bese kuyafika kuliyo. Ufuna umntwana engwawa. Ufuna umntwana wakilavu. Uma usebenza nu? Yabona lapho. NomaZulu. Abangena kamnandi. Ngiyabonga sana ngithi ngiyabonga. Ngicabanga mina. Sure, siyabonga.